Sanibonani la kuwa Nshopakama, Bingelelo Sifundo. Isolezwe lidlulise ukuxolisa okukhulu kubafundi balo kanye nabathandi balo ukuthi ngeke lisakwazi ukusabalalisa amaphephandaba ezitolo kanye nasemamakethe la lidayisela khona Isolezwe ngenxa yezidubedube ezenzeka khona la eMzansi Afrika. Yizo-ke imbangela ezenza ukuthi ngeke besakhona ukusabalalisa amaphepha. Kodwa-ke bathembisile ukuthi mawuzothola nje nayo iwebsite usebenzise yona uzoyithola nje indaba isashisa ezobe iphuma khona kuli Isolezwe. Khumbule mbukeli wethu, Isolezwe liwela umfula ugcwele. Ngakho-ke uzoyithola zonke nje indaba mawungathula nansi iwebsite futhi mawunogogo kini nomuntu omdala othanda ukufunda iphepha umthengele iphepha usuzoyibamba la kuwebsite. Nezinye indaba uzoyithola la kuwa Nshopakama. Cela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukukhomenta ngaphansi ku-comment section, nokulike nokusubscribe mbukeli wethu. Ngiyabonga.